Manje useyazo gogo bafethu. Manje nangu idlulele. Yekeni. Siseduza xashe. No so mina. Ngeke la. Happy birthday. Hey, nasiza nakhulume. Angisangitshela usuku lami lokuzalwa namhlanje lalelani. Asengivuma. Wini, ngifuna 50 rand, 200 rand, 500 rand. Gogo wena uzobona wenze njani imali yakhe empela. Steve, akuyona i-birthday yakho ekagogo. Yebo. Gogo, happy birthday, Shame. Yes, ngiyabonga bafowethu bese ngikhohliwe. Hayi ke happy birthday gogo. Ubusukhohliwe gogo? Yes. Hayi phela kusengizwile ufone. Ubiza abangani bakho abamali. All right. Ngiyabonga ke. Okay. Awusuphendula kancane ngibona ukuthi Happy birthday gogo. Happy birthday boy. Thank you. Gogo. Hey, Gogo. Thank you. Happy birthday, Gogo. Happy birthday gogo. yakho ungakhethi nkosikazi kodwa umndeni angeke nawe uyazi wala noma behlupho angeke ulahle igazi lakho obohlalo khala njalo uyahlanyisa ekhulisa isikhathi gogo isiphi isifiso sakho njengoba kwi-birthday yakho namhlanje ya ne-breakfast njena neyifiso zami yonke into wena gogo ukuthi phela give me a second please funani lalela gogo umuntu bakwi-birthday yakhe usho noma yini ayifuna and uyayithola nje yabona mina bhuthami kuba kuthiwa i-birthday yami namhlanje ubuzoyibona into ngizobala amacici ngibala amaqomoza ngibala isaluni ngizingalo manje awuna birthday inkinga yakho sami mina sengisenzile ngasithola yini lokho mina ngimeme impintshi yami yakudala impintshi gogo impintshi yakho ubani uba gogo celebrate celebrate gogo yazi impintshi yami ubakho Abigail Bheka bheka gogo yanizwa nje ukhalotsa getseke kwagogo musu kuvumela i-old age idlale ngayo uyabona nje ukuthi kuzo u-Abigail angeza la ekhaya uma ebizwe uBrasti angokuba gogo usuyaguga khohlwa nje wena ngangena kuphazamisa ngiphazamisa bonke sabothi ngikhosi ngicela nje usisize bheka la uzoshuthi yini manje uzofunda wena la ube uAna mina ngizoba uVelem ana novele bonga inento ephezulu singibonele ilento yokumama shoot ushuthi wena ngizofunda la asiqale so ima ngizwa kahle lento yini le sasa le scripts lesi ngisinike uMaria lapho ushutha umlungu wakwabo bekufuneka ushoot ngeke asakwazi ukushutha ngoba uyagula so usavumelana noMaria ukuthi mina ngihambe ngommela so wena uzofunda le mina ngifunde la right yirkas imabeka ngizokhala phansi le script usinikeza ubani ogulayo uyani la kusebenza khona uMaria yeke le mina ngifuna ukizwa kahle lento le bong angeke uzukwazi ukumela umuntu ogulayo akufani nokusebenza engadini phela ubambelo abangani bakhe engadini umuntu mangabe castiwe kusuke castwe ngoba kufunakala yini ngekwazi ukumela wena hayi ngiyabonga umbono wakho umlungu lo yani angithi uyazi uye uMaria usebenza kabelungu la asebenza amabhungu lethu ngicela ukuthi ungizwe kahle ngeke ukwazi ukumela ngoba umlungu wena umuntu omnyama mangabe castwe wena njengomlungu kufuneka yena njengomlungu ngeke ukwazi ukuthi ungenele izokuhlupha wena into okuletha ipolitiki ePetas kwi New South Africa qala wena ufundi uAna wena uyazi Afrikaans njobhale Afrikaans la uyasazi isingisi siqale ku-English angithi ubhaliwe uyibhaliwe la ngizofunda mina lento ebhaliwe ngisho yona isibhunu uyasazi yini bongo
wena isibhunu siyafana asikude angithi khona uskole angisho uschool ngeEnglish isikole ngesizulu akusho uzobusha school yazi kusambongo yazi wena njalo qala letha la lento le ngicela ukuthi ungilalele ukuthi ngithini kwena yeah uzoqhubana into yakho angingene mina kuyona yazo angeke ngize kufundise lento le into engizoyenza ngingaba iagent yakho angimbonanga uagent la no ngisho ukuthi mina ngingaba iagent yakho sichazela usini agent akekho script yeah Ek weet nie ons sal kan aangaan sonder jou nie. Hoe was die perd? En Anna. Wie is braaf my vrou? En klein Jan nou die no. En klein Jan, jy nou die man van die huis. Ja, my man. Ja, pa, gee die rooi nekker help. Right. Onthou ons baklei vir wat? Vryheid. Right? Akakazi ukuhamba ugogo into nje ezokwenza wena Brasteve ngacela ungenzele kanjena ke ngicela ukuthi uorganizele abantu ama celebrity nje amanye anjengo Rebecca Arthur Zola for ukuthi mangabe lo Abigail kagogo engafikanga ngiyazi ukuthi kunabantu abazofika waze lapha ama celebrity Brasteve hayi uyabona ingathini mina kunensizwe engiyazi ukuthi mayifika la kungadideka wonke umuntu uba loyo Dinganthobela phela insizwa le sasisebenza nayo uyakhumbula nakho nami ngize ngishaya boxing ngale ngibizwa ngoRose of Newcastle sasithintana mina sisibuye mina ngiyamazi uDinganthobela mina ngiyamasahla bengakakhulumi nawe wena uzongisiza ngakho ungibizela abantu bakho bekhomishali okade usebenza nabo inkathi udlula Brasteve lalela ke ngicela ukuthi uthole lo Dinganthobela ukuthi afike la ephathini ngoba iphathi sesikhulumile noThemba ukuthi iyaqhubeka lalela ke zama arrangements ukuthi afike uDinganthobela ephathini yakho sisona into ongayenza ukuthi nje kuphela uzokwenzela iinvoice njengoba sazi ukuthi namhlanje i-birthday yagogo ngicela ukuthi sijabule namhlanje si-celebrate lolu suku kamnandi let the party begin asimfuleleni kugogo happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear gogo happy birthday to you hip hip ngithi njengami njengomakhelwane ukhawula sengifikile ake ngilethi nangu umakhelwane ophilayo hayi lezi zomshini gogo hayi mshini nanze yakho gogo hayi bamba gogo isoko uyoyenza uyojeqo nje ungabe uyoyizwa ngiyabonga Themba, baba, we take kitchen camp. bakwethu njoba bengishilo ukuthi insizwa le esazana nayo kude izofika namhlanje idingani kunjani mfowethu khona mphulamulo hayi sikhona awukahle mphulamulo kodwa sazilana ku
Hayi ngisho ukhumbuli sisama amehlo ungishanga umnqunuzo ungilahlisa phansi naku kuze xeganene namazinyo awukhumbuli Oh Steve yabona ke Brasteve ubuyena uBrasteve uyakhumbula ukuthi hayi sekwaba ngcono sekwalunga uyakhumbula ngize ngivula neNewcastle Rose of Soweto hayi ayikhuleka mfowethu hayi ibase nangu ugogo esingayi namhlanje iphathi yakhe gogo umngani wami lo dingani nawo uncane ngiphele Oh ngiyajabula ngiyabonga ndodana. ukundlulisa ngamina Yebo ndodana dingani sorry baba bengicela ngoba usuze wanginika ngisayisingithatha nala ngithethe bahambo ifake ehokweni. no ngisho ukuthi ngisayisingithatha nepresent le ngoba Ah ipresent yami inkuku yehokwe hamba eminyaka. hayi yabona ngize ngadela ngoba ngiyazi kuza wena kusizwa amadoda Bongo man. ugoke manje lo muntu Bong. Kanjani kanje? angithi ngenzela ukuthi mase ngidlala la phansi Bong uphume. Phuma. Yini manje qoya kanjani? angithi ngenzela lo mdlalo mase siqala mase sishutha Manje iphathi uyazi uyasiphoxa lana. hayi sengilu enye into njengomuntu oagent funeke usikhulume la mnyango ulungisa izinto zami manje Bongo nale mina Yeke indaba ngisephathi. ephathi, yeke indaba ephathi. Ngiyakwazi ukuyeka iphathi. okay ngiyaxosha Ngixosha kanjani? yeka hamba sengixoshile Hayi bangekwazi ungixosha Bongo. sengixoshile uyakhuluma umsebenzi Bongo nale. Awungixoshi. Ngiyayekela khona udinga ngithobela ngale ngizohlala kuyena ithonto. lalela la iboxa leyo khumula amazinyo ngiyakutshela Ndikanje bathi ngikhuluma mfowethu sengicabanga ukuthi ngivule ne Newcastle kickboxers yabona ngifuna uma Brasteve engathi akubiza lo makhelwane. oh hayi mfowethu ngiyeza khona manje yena mphulwana Ngiyaphila kodwa. yaphila yawo Siyaphila. Manje mina la ekhaya nje mina ngisemusha. I'm young. I'm very young and fresh. And yazi ngisingle kanjani nje I'm very single. Winnie And available. Winnie ngempela awuxebe uyedingani siyazi ukuthi uyang futhi usingile udingani uzela ngenxa kagogo ngisacela ukuthi ugogo asisuke mazosikile ikhekhe lakhe bese acwele ingoma yakhe ayithandayo gogo usungaya Iculu. Iculo lami ngithanda nizolazi ngoba lethu lamadala sport. hayi ngicina ukusika ukuthi shaya ibomba Ake ningiculeleni mina. Ingoma lezethu uphatha phatha. oh wezami lezo hawu sesishaya Newcastle emadadeni lethi phatha ho Ay. bafo ayihambi kanjani ngithi isaguquka sathi Awusanibonani? Bona ke ngibatshela mnganami bengangikhona. Niyibona into ethi ngintshela yona. Angithi mina ngisafuna ungisa kadokotela. Ngoba nithi mina ziyarara. Bangithi nangumnganami bebona ke impitshi yami. Awusingarara unje mngani wami. awuhlala ngapha ngiyajabula ukubona ke ba Mina nguWinnie. Nguwinnie. I'm the youngest la ekhaya. Ugogo wami lo silana empedeni. Partner wami udingani. awudingani ngiyamazi Nami ngiyamazi. hayi Brasteve umnikazi walomuzi iphathi uyena sorry bafo Sacela uhlala phansi Brasteve. sobesibonana hey njani ma sikhona njani yazi inkukhu angithi kahle hayi lokhuzana ipresent kagogo kusho ukuthi kahle hle la kokwami
kukwami la nguThemba igama unkosikazi wami lona umzala lona ugogo Mina sengizwile ngizakhohlwa kodwa ngizonazi kodwa ngize nangumngani wami ngizobona yena bengeke ngingezi ngizokubona nayi present yakho Ngiyabonga mngani wami ngiyambonga waze ngajabula ngathi ngiyabonga yazi kufanele ukuthi basishayele izethu mngani wami ngempela futhi ngibazwile uma ngiza ngale beculo ukuphatha phatha bebezama bebebhimba kancane ngathi benifunda isicula nyamaza uphatha phatha ngizwile nginicula alright baguquka bejika iyo iphatha phatha iyo phatha phatha alright 1 2 baguquka bejika iyo iphatha phatha baguquka bejika Sayazi phatha bayizuse kahle mayishawo lalelali-ke abantu bami niyabona-ke bangani bami hlobo zami nonke nikhona niyabona ukuthi zinyobheka wonke umuntu uzojojela ayithanda ngakhona ashiye la engathanda ngakhona ngoba mina nomngani wami sisayuthukise Lalilanda. It's taken. So I'm sorry. Oh, what? I'll be going to bayaphatha labantwana ongabanaki ile ke ngiyaqinayo sizobamba khona ya manje uyazilana kunento ebengicabanga yabona bengicabanga ukuthi ngibhale incwadi ngempilo yakho i-autobiography ufuna ukubhala nini Nojani? No nje ngempilo yakho ngithi abantu bayakuthanda bayakwazi ngifuna ukubhala incwadi njengawe Oh hayi ke sekhona umuntu ongaphambili okuyangapproacha ukhuluma ngayo lento yokubhala incwadi ubani loyo igama lakhe uDion Potgieter Dion Potgieter umlungu no kumele ninikeze thina abantu abamnyama lawo mathuba lawo well ongizokwenza ke manje ukuthi ngizama ukuthi ngikuxhumanise naye ngizama ukubona ukuthi nixhubeza kanjani indlela yakho uzongixhumanisa naye I'll drink to that yes. I'm still available and very single ngempela usingile ngisingile serious awungadla ke ma wadla ngadla ke baba hawu kodwa asike sithishelele umuntu wakho lo usho lo waJosepha wami lo angimkhohle uyazi phela eyinhlayitheke njalo wangikhipha kanje ungasho njalo wena Tshela indaba. ekhipha wena Mina lo myself. awungamnaki wakusiza wakuthula umthwalo yala loyo wami loyo hayi lo wayibhoka imblijisi afaka amabhuku ampintshayo yebo ngani wami ngelinye ilanga sise-restaurant sihleli siyadla wathi uyahlala kwathi bhuka abashoni mngani wami kwafanele ngikhiphe isiketi sami ngimnike ngasala ngepittikoti mngani wami how the whole you wena abantu babecabanga ukusenza igayi for sex trafficking Yazi yazi uthini? seyifaka isiketi mina ngihamba ngepittikoti sami ngamhambisa naso leso sketi ngathi angisasifuni ngamshiya naye njalo wawulunga ngoba ngangivele ngikutshele ngithi yazi lo muntu lokho angimncane ngempela athi yakho mngani wami hayi ngiyapatanisa mngani wami Usithanda namanje, ubheke nje. ngiyapatanisa ngiyazama ukuthi nje ikona ukuthi kumnyame bantu sport kuzokhanya uyazi engempela isangifikile uyazi ukhona umdlalo ozawa khona ngeke ngathi ngizokulala
Zanda uze khona. Hayi ke mngani wami uma kusho wena kusho ukuthi izinto Awuthi izwi lisekhona kodwa. hey mngani wami ukuthi Awuthi na. Uzahani? Uzahani mngani wami izwi lakho lizoba nje. Lizoba nje. Hayi mngani wami akuthi kancane kunyakaza. Phela kuyanyakaza lapha. Hayi ku easy man uvela uthi yabona ushaya amagate down mngani wami uthi abona hayi baguquka bejika bathi baguquka bejika bathi bana phara ngisiyathi uthi nje elilodwa nje manje nakulapho idolo mina Nkosi yami kodwa ngizokufaka igrease mngani wami ngizofaka igrease ngani ngahlala khona la kuphi lapha ulala khona la hayi la uyawami umbhede mina ngihlala kulesikepe hayi ukuthi njengoba ngizwile ngathi singahambi nje kakhulu unayo iVC siqale ngayo kahle iVC ucula mfana wami ucula kufuneka ukwazi ucula and isecret yokwazi ucula ukuthi ukwazi ibreathing yakho ibe correct and ibreathing yakho kufuneka isukela noba ucula usuka la awuculi la ngathi uya sukuma bengihlamba ukuthatha isikhathi sukuma awubreathe uthi ubambe awukhiphile umoya manje uthe ubamba umoya ubambe ithi yini izoqhaqhazela ngathi imbuzi njena ukukhala ngathi imbuzi ake siqale silungise la mama usho mhlambe kuzodinga ngicule la kuvelema ucula noku-actor kuyahambelana kufanele ukwazi zombili lezi yini ekufanele ngiyazi ku-acting lahle uku-actor kufanele uthi we-actani iphathi yani la bakunikela uvelema umfana webhunu wemame uvelema yini uyilo ibhunu phesheya ma uya phesheya mfana ufuneke uye uwumuntu omnyama uyodlala iphathi ngabe ngiyazi ukuthi uyodlala mhlawumbe iphathi uzoba unkosi uzwelithini noma ibe unkosi ushaka uphathi imkhonto wakho uthi mangena manje uyophatha isibhamu ngathi ibhunu yakwazi ukuphatha isibhamu wena awubheke ngathi uphethe ithumbu lokunisela ayisokala yini lokho kwenzayo ngibona ngazi kahle bengithi mhlambe mangabe unganginika le yona le sibone ukuthi iVC imoto yini mina amaphepha lo umsebenzi sibone ukuthi uyalungela ukuthi ungakwazi ukungifundisa cha iVC iCV kufuneka ngeke ngikunika iCV ubani wena ufuna iCV yami iCV nginika abantu futhi naphesheya bangifuna iCV mina ngicole yonke indawo phesheya kwezilwandle ngiyaziwa ngiyangena nje ngifike ngicula abangifuna iCV awusondela ngapha ngoba njengoba singayile phesheya ngithinta manje imali uyowazigeza nje izandla okay njengoba uthe ufuna ngibe strong strong lalela ke mangifuna be agent yakho ngakwenza lokho kodwa kufuneka i-agency fee kufuneka imali ye-tax maki izohlupha umkhipha ufee la uthi masibe sobabili masifaka abantu abaningi sophambana yazi ukuthi yini ifee imali lefuna ukunikeze yona no ngakubeke kahle wathi imali uzofuna ukuyitholile yakho no man we talking English now agency fee and then kube khona tax ye-government awunayo kanti imoto hayi itekisi lakwamashu i-tax imali yentela i-government efuna ukuyibhadala ngithethile isikhathi imali ye-tax and then bese uba mholo wakho uphelile ke sobuye sikhulume ngelinye ilanga ungangidingi manje lana kumalano ibizwe mala ithi this don't very man Stefan uyamthuka ngathi yamthuka uzobona ngelinye ilanga khasala uzobona ushuthi ngeke sikwazi usebenzisana nawe iFamily Bonds iqoshwe phambi kwababukeli estudio. Family Bonds.